Hey yo guys, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Twana nje yaseking indlovu bafethu. Welcome to King Ginger TV, the #1 channel in Africa mtanami, with the breakup show. Angisakufuni. It's whereby I give people a platform to break up. If you have someone you're dating and you feel like come in this show was a little breakup. You know the story. It's Beverly King. Kamala mngu King Ginger bafethu. Ngamba na machita. Sizoshaya ispani. You know the story. It's going to be 90s. Take me straight to it. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. That's Mtimanju, Mabuyu, Bampoluyu, Stars. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, breaking it up now. My sister, hey, what made you go to why the we back at it, Mzansi. As you all know, it's shibling, it's shelling, it's shelling. It's a new year, 2026, bafethu. New problems, difficulties, people are breaking up non-stop. And King Ginger ulana ukuthi azosiza abantu bafethu. Makuthi unenkinga nawe, unomuntu okunika inkinga, zwakala ngiphalele, wozoploma nami ungitshela ukuthi kwenzakalani. Ngikusize ukukhala. Yekukhala lapho lokukhalela lona yabo mawuthi uyakunyisa miyeke nawo mawuthi uyamnyisa yeke ukumnyisa yekeni lento. On this platform I give you freedom of love, freedom in a relationship, futheke nje uncenga unyoko yabona. Let's be free, Mzansi, please. Sister, ungiphalelile uthi kumina King Ginger ngikupa thuso yakho. Please help me. I have someone that I'm dating and I wish to let him go, and wena umuntu ongangisiza. And mina mawukuthi uyangithemba nami ngizothembakala. Sister, zwakala. Uhlale ngapha. Sisters, unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ubani igama and cela usitshele ukuthi kwenzakalani. Igama lami nguNomthandazo. Ngibhalele kule show namhlanje because ngidinga ubhuti ukuthi angisize. Yeah. Nginenkinga kule relationship yami, umuntu wami asizwene kahle kulamalanga. Shit. It's almost a year sithandana, but since from last month nje akhambi kahle. Yini? Uyaphuza kakhulu. And mayiphuze kakhulu uba nesandla. Oh, kuyadakwa lokho mfana, kuyadakwa. Kakhulu. And then dakwa mase kuba nesandla. Kakhulu. Oh. And yimina engisebenzayo. Sure. Since umsebenzi umphelele, yimina engimenzela yonke into. How? So since kuyimina engimenzela yonke into, ubona ngathi ukuthi yimina engine power over yena. Ubona ngathi ngiyamlawula in a way. Oh, lo madakwana wakho lo. Okay. No, sisiwami ngoba uyakushaya ngengisamhlekela. Manje wena sister ngicela ukubuza. So zonke lezi zinto mazenzeka wena yini why ubungaphumi kule relationship? Bengisaba. Usabani? Usaba lo madakwana lo? Ngisaba khona ukuthi uzongibeka isandla mhlambe kugcine. Oh. Kuba worse. Oh, yes. Okay. Manje uthini ufuna ukuthini kuyena? Ngifuna ukumtshela ukuthi ngicela sihlukane. Awusamfuni. Okay. Usumtholile nomuntu omusha ongakushayi? Sengimtholile umuntu omusha. Good. Sengimtholile umuntu omusha, so kunokuthi ngimchithele ngcono ukuthi ngimtshele ukuthi awufuni ukumchithela. Angifuni ukumchithela. Awuyiboni nomchithela lo muntu. Angiyena umuntu ochithayo. Uzamlahla. Ngiyakutshela nje ukuthi angisakufuni. Njengoba uzokwenza. Njengoba ngizomtshela namhlanje. Yazini. Lo madakwana wakho lo. Manje umgoqe kanjani ukuthi eze nawe la njengoba uzile? Ngithe nje ngicela ngikhaphe sithi kushowa umoya since nje namhlanje nambe ngi-off ngathi siyospend isikhathi together sithi yeah. Welcome wozozo Tsalo komfana lokhu kuyadakwa Soma sekudakiwe kuyambheka my sister yamvubela nje so my sister uthi usekhathele
so uyazi mina abantu abanesandla ukuthi ngibenze njani. So into ebengifuna ukuyisho ukuthi sis kunama options awu2. Mawuqeda ukulahla lesibotho sakho lesi sizosinika u50 sigibele lapha amateksi ayebree, and then ubuyele naye emuva ke mawukuthi uyamzwela simgibeze nibuyele emuva ukhetha kuphi. Akahambe yedwa ngaze ngibambe khona la endleleni ngicabanga. Lesibotho lesi solukuzana ngisafuna ukumbona kuthi uyambheka yabo. Awumehlise futhi ebhasini lasekhaya. Umlethe la. Okay, awusamfuni. Angisamfuni. So usho ukuthi awungeke usabuyelana naye. Angeke ngisabuyelana naye. Sengimtholile umuntu right engicabanga ukuthi mina naye siya understandana. Sifuna into eyi1. Yebo. Hayi lo ozoba nenkinga athuke la mase dawa. Ngibeka isandla ngeke. Not under my watch. Ngeke. Awe, ngalakathi. Bona. Khamba kanjani? Njani. Shap ubani khamba? Lutiti. Lutiti mfethu ngihleli nananga umamazi lana uyachaza the way ngithanda namnandi ngakhona na the way umphethe kahle ngakhona ungathini nje uyithandayo. Hayi na nomthandazo vele ngiyamthanda yabo ngoba since nje ngahlangana naye sekukuningi okushintshile yabo namanje nje sengikhona nokugeza nje noma nje ngenasidingo nje ungiphethe kahle. Sure. Yeah, mfethu ngiyakuzwa mfethu. So nawe umphethe kahle. Yeah, ngendlela zami ngizibona ngimphethe kahle. Sure mfethu. Yeah. So wena in future nje ungathi ufisa mawukuthi mhlambe zidla nge1,000,000 manje ungamthengelani umamazi? Ngimbayela idladla straight so khona ukuthi sihlale soyithuka yabo. Idladla ne? Yeah. Yeah. Sihlale siyithuka. Okay. Konta afuna ukukutshela yona before ngena kuleli idladla. Okay. Lutiti. Uyazi now it's almost years sithandana ne? Yeah. And uyazi nawe sihlezi sibambene izandla akukho konke kunzima kumnandi kukuhle sihleka. Sihlezi sisonke. Kodwa kunento esengicela ukutshena yona manje. Angeke ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke nawe manje. Uyazi nawe ukuthi kulezi nyanga edlulile ushintshile. Since waye kumsebenzi, since umsebenzi wakuphelela, ungishintshele, uphuza kakhulu. Ubuye endlini mangikuvakashele uyangishaya nje. Istress yakho sikhiphela kumina sokuthi awusasebenzi. Yeah, wena. So yashaya wena. Sekuyinkinga ukuthi manje angisasebenzi mara beku right ngisasebenza ngikhona ukuyenzela yonkinga. Uyazi ukuthi nawe ngiyakusupporta since ungasebenzi. Ngiyakwenzela izinto, ngiyakuthengela igrocery endlini ngikulethele. Kodwa wena the way ongiphatha ngakhona ubona ngazi ukuthi mina ngikuphethe. Ngoba nakho mina yimile ngisebenzayo wena usasebenzi imina esengondla noma ngasho kanjalo. Isuka phi yona le nto ngoba like ngiloku ngisebenza kanje ende ukhumbula ukuthi masiqala ukuhlangana awuzange wangitshela ukuthi unomntana. Unesandla yeke ingane. Hayi man. Isandla sakho lesi. Angithi uyadakwa musudakiwe umusuba nesandla. Yikho engasakufuni mtshele. Angikutshela ukuthi kunengane kodwa kuyafana naleyo ngane leyo ngiyazondlela musi. Yeah. Awungeni wena uzokwenzani mase ngitshelile ukuthi unengane. Yeah, ngithi ngitshele ngaze nje ngifind out sekukudala so angazi ukuthi uyenzeleni ingane yami. Khonto yenzele yona mhlawumbe ungathi uyayicomplainela ukuthi mhlawumbe ngitshela ukuthi ingane thatha imali yakho ngayo. Ngisibenginisiza. Ngisasebenza ngizama nje. Uke wafika mhlawumbe endlini uphethe impahla noma ukudla uthi nazi izinto zengane. Ukuthi yini into esixabanisayo vele? Isandla notshwala. Isandla. Sho awuthami welcome uzokunika u50. Yeah, wokuthi ugibele uthola amateksi ebree mfethu uma isister sakufuni mfethu. Yeah, it's over. Akuna flop. Nah, ithatha imali akuna flop. Akuna flop. Na flop njani sister uzizwa unjani? Ngizizwa ngikhululekile. Yeah, ukuthi akasekho empilweni yakho ne. Akasekho empilweni yami. Ne? Yeah. Yonke into ayenzayo isezoyenza. Nani kodwa sister kumele nicheke ubone ukuthi
uyabona mangihlangana naye lo muntu lona yazi ube umuntu right kanjani ube i-gentleman angazi kushintshe phi angazi kushintshe ube right ube nginakekela yonke leyo nto leyo no ngawari sister wena qhubeka nje nomuntu wakho plus umbonile uvele wayigive phela yena useyihambele yabo leyo nto le sho welcome uzokufaka ebhasini and then sizokwazi ukuthi sihambeni manje yabo yeah welcome faka uma sister ebhasini sisonyakaza King Ginger Cream de la Cream bafethu at least mfethu my brother uyayivuma induku uyayivuma idefeat uvele wakhetha the best way ukuthi avele athi walk away cause I relationship ayisaspani uma sister uthi ugrand ngaye naye my brother kuyabonakalisa ukuthi shothi uzobona ukuthi wenza njani njengendoda King Ginger TV bafethu you know what we know you know the best we know the fact that ma ungasubscribe angasho mina ngengene ku 200,000 so do the right thing subscribe so that we can go to 200,000 it's a Pipili King mntanami it's going bananas hey yo Simpiwe do the right thing brother take me straight home Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. But some demand to Mabuyu, Bambolunu, Stars. Welcome to Alpha. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Hey! What made you go to Why the